Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yakomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela nazi ezinohlonze mini nje. South Africa's average tariff is 7.6%, and therefore South Africa needs clarity on the basis for the 31% to be implemented by the US. Uhulumeni wakuleli uthi ukhathazekile ngentela yamaphesenti engama-30 nomuvo yempahla yakuleli ethunyelwa kwelaseMelika emenyezelwe umengameli wakuleli yazwe uDonald Trump. The police docket case number Littleton 176/03/24 Indians matter to the applicant is hereby refused. Inkantolo ephakeme yasePitoli isichitha isicelo sikaloyo wabe ngusomlomo wePhalamende noSiviwe Mapisa-Nqakula sokufuna ukuhlinzekwa ngengxenye yedokode ecaleni lakhe lenkohlakalo. This is not the end of the road. We're weighing our options here. I-NPA e-Eastern Cape ithembise ngokuthi izocubungula isinqumo esikhishwe inkantolo ephakeme yaseGqeberha esithola umfundisi uTimothy Omothose engenacala ngaphambi kokuthatha izinyathelo ezilandelayo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC1 Mzansi for sure. Igama lami nginguDawud Phungula. Uhulumeni waseNingizimu Afrika uthi uzoqhubeka nokuxhumana nohulumeni waseMelika ngemva kokumenyezelwa kwentengo entsha yentela emkhiqizo yakuleli ethunyelwe eMelika. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamola kanye nongqongqoshe wezohwebo kanye nezimboni uPark Stow namhlanje bacacise ngamasu iNingizimu Afrika ezowasebenzisa kule ntengo entsha yentela yaseMelika. Lesithangami silandela isimemezelo sikaMengameli waseMelika uDonald Trump malungana nentela entsha yamazwe ahlukene yokuhwebelana ngempahla neMelika. Ngasekuqaleni kwaleli sonto iMelika imemezele ukuthi izimpahla zaseNingizimu Afrika kusukela ngoLwesithathu olzayo sezizokhokhiswa intela engamaphesenti angama-30 nomuvo. The 31% tariffs implemented by the US administration will be effective from the 9th of April 2025. South Africa's average tariff is 7.6%, and therefore South Africa needs clarity on the basis for the 31% to be implemented by the US. It is important to note that products such as copper, pharmaceutical, semiconductors, lumber articles, certain critical minerals, and energy products have been exempted from the reciprocal tariffs. Nokho-ke umbuzo omkhulu uthi ingabe isimemezelo sikaTrump sizoba namuphi umthelela esivumelwaneni sokuhwebelana neMelika i-AGOA. It's legislation in the US that is reviewed annually, and to the extent that the executive orders have essentially said that legislation would not be applicable. In this instance, we work on the basis that it has nullified the AGOA benefits. In particular categories, there are areas where there have been specific exclusions, and Minister Lamola indicated the areas of specific exclusion. Ngaphezu kwalokho kunesidingo esiphuthumayo sokuthi iNingizimu Afrika isebenzise isivumelwano esingenambandela sokuhwebelana phakathi kwamazwe ase-Afrika. South Africa will leverage the Africa Continental Free Trade Area to bolster intra-Africa trade, fostering stronger regional economic integration and cooperation. This approach aligns with the national interest of contributing to a better Africa and a better world. Inkantolo ephakeme ePitoli isichithile namhlanje isicelo siwaye ngusomlomo wePhalamende noSiviwe Mapisa-Nqakula sokuthi kuhlinzekwe kwabameli bakhe ngomqingo wedokode elingu-C-section oyingxenye yemqingo yamaphepha phambi kwenkantolo ecaleni abhekene nalo. OkaMapisa-Nqakula ubhekene nezitolo zamacala enkohlakalo kanye nolokushintshiselana ngemali ngokungemthetho ngesikhathi esengungqongqoshe wezokuvikela phakathi konyaka u-2016 kuya ku-2019. Ijaji uMokhine Mosupa kumthatha isikhathi esingaphezulu kwehora nemzuzu ukwethula isinqumo kulolu daba njengoba eqale wendlalelo ukuthi ufinyelele kanjani esinqumweni sokuchitha isicelo salokho bekufuna uNosiviwe Mapisa-Nqakula. Abameli bakhe bafuna ukuhlinzekwa ngomqingo wedokodo elingu-C-section abakholela ngokwabo ukuthi uqukethe ezinye zezinto kufanele nabo bazazi ngaphambi kokuthi iqalise ukuthethwa kwicala esidaweni.
application for the disclosure of C-section in bracket investigation diary close bracket of the police docket case number 176/03/24 in this matter to the applicant is hereby refused. Ijaji uMosopa liphinde laveza nokuthi ungahlinzekwa ngedokotela lingu-C section kubameli bakaNosiviwe Mapisa-Nqakula angeke kuphazamise ukuthi athole ubulungiso okufanelekile uma sekuthethwe icala. It will be illogical to order the state at this stage to disclose that military docket to the applicant given what is stated above. Equally, it will be illogical by not putting the respondent on terms to report on the progress made in the matter without disclosing in full the nature of the investigation that the state needs to embark on, looking at the fact that the matter was struck off the roll since 16 January 2024. Ngokulinganayo ngokunjalo ayiziba into nokwebambekayo kanye evakalala ubangabana sizawuthi asizubanika nabo ithuba lokuba basichazele ukuba ngexesha elithile nizawube nime ndawoni nophando lwenu uma nxali ndawoni elidukethe ingakumbi sisazi ukuba bekukhona ukuchithwa kwalo ngomhla we-16 kaJanuwari kunyaka ophelileyo. Osekuzolandela ukunqunywa kweinsuku zokuhlalela isithangami sokubhekisisa ukuthi abameli beinhlangothi zombili sebekulungele yini ukuthi icala selingaqala ukuthethwa ngokugcwele. Abafundi benyuvesi yaseGoli badele imvula namakhaza ukuze bezoletha uhlu lwezikhalazo ekomkhulu lomsakazo lomphakathi iSABC. Labafundi bakhala ngokuthi kufanele liqhakambiswe kangcono udaba lodlame oluyamene nobulili ezindabeni. Cebisa ake sikwamukele ezindabeni zasemini. Sicela nje usichazele ukuthi ingabe abafundi bakhala ngani. Asibingelele kwemduduzo sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya sila komkhulu le-SABC la ngaphandle ngasemsakazweni njengoba ke inkumbi zabafundi abangaphansi kwenhlangano iSASCO bebelana ke bezonikeza ke abaphathi be-SABC uhlu lwezikhalo zabo ikakhulukazi bakhala ngokuthi ke umsakazo ingathi ke awubiki kakhulu ngegameko ezithinta ke ukudlungulwa kwabantu besifazane ikakhulukazi ke izingane kodwa ke angeke ngize ngibakhulumele ukhona ke uzinhle ovela ke eqenjini EFF ozosichazela ukuthi ke yena njengensizwa le evela le kwaMhlaba uyalingana kwaZulu uthini ngale igameko zokudlungulwa kwabesifazane nezingane nanokuthi iSABC benzothini kuyo kafushane. Ngiyabingelela ekhaya ngiyabingelela kubabukeli sizelana njengabafundi sizonika imemorandum of demand kulabo abantu ebe-SABC ubatshela ukuthi kumele bacoverishe izitori zokudlengulwa ukuze kupressurize amaphoyisa lawo angakwazi ukuthi acover apha amacala. Umuthi alibheke icala likacwecwe lihlala isikhathi eside lingareportiwe and manje ngoba sekukhona imida then kuzoba ngcono ukuthi leli cala liphumelele kube liye phambili. Sifuna ukuthi lamacala bakwazi ukuthi iSABC iphume iye phansi kulezi indawo lapho esisuka khona thina emakhaya bayovela babheke amacala afana nalawa bawapublicize ngoba amacala afana nalawa akhona endaweni zasemakhaya. Isikhathi esiningi futhi makuvelile endaweni zasemakhaya ayakwazi ukuthi ebe khona efihlwe kwesinye isikhathi efihlwa imindeni. So yonke leyo nto leyo njengendoda angikwazi ukuthi ngivumelane nokuthi kuhlukunyezwe kwengane, angikwazi ukuthi ngimelane njengendoda ngivumelane nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Sizela ku-SABC phumani niphuma kuma-ekhonti niphume yonke indawo nihambe niye la okungafikeleli umuntu khona, la kungenamgwaqo khona, la kungenantuthuko khona, nifikelele kuleyo ndawo leyo niveze lamacala lawo. Kungabi icala lacwece kuphela, kungabi icala ngoba leli cala leli kuzoba licala namuhla kusasa sesikhohliwe kuvele linye icala futhi siyasukuma njengekhanda. Akuvele wonke amacala apublicize wonke amacala ukuze wonke umuntu even nalo ongakwazanga ukuthi aphume ngaphandle abantu besifazane babume ngaphandle. Okay, sibonge kakhulu sizoya ke kuJupiter naye ke ovela enyuvesi yala eGoli. Sikubingelele sisi. Ngeke ngakubona lapha ngenkathi sisakhuluma isingisi ubuthukuthele ugane unwabu ngempela ubuthukuthele uthelwa ngamanzi. Yini lecasula kangaka? Ngicasula ukuthi kudala sicalile thina sibantwana abancane esikhuluma into eyi-1 ukuthi siyadlungulwa futhi asivikelelo lapha eSouth Africa. So ngiyasho namhlanje ukuthi siphume UJ siphume sonke sayeka ukuthi we are red, yellow, white. Size lana sikhuluma uW1 sithi SABC siyacela ukuthi niphumele ngaphandle.
sicela ukuthi niphumela phandle nibonise izitori zabantu abaningi baningi abantu abadlujulwayo baningi khona ama cases ahlele police station angasolve sicela ukuthi solve sicela ke at least ke niyenze example ngalomntwana uCece or ngoAlu or uJocelyn ke yena sisazi ukuthi ukuphi uphelelepi into sicela ke SABC azange ukuthi sizonimoshela kodwa sithi sicela libonise umphakathi nezwe leSouth Africa even outside that in South Africa there's a pandemic. It's a pandemic now of GBV. Okay, sibonga kakhulu Ntombi. Ngithe mangabe ngikhuluma nawe la wangitshela ukuthi nina ke into eniyaziyo nje enikhuluma inhlamba kodwa ke ngicela ukuthi la njengamanje inhlamba ungayiqhululi esikhulume nje ngokuthi nikhala ngani ngabantu besifazane iSABC ifikile ithathile uhlu lwezikhalo zenu umphathi wethu omkhulu umlu uphendulile washo ukuthi usazothi kuyolicubungula nabaphathi abakhulu kunaye bese bebuya kini ngiyabona ukuthi ubuya Health and Allied Workers inyunyana le ake ngizwe nawe ukuthi wena ke ukhala ngani ngaphambi kokuthi ngigoqe silana ukuzobambisana nabafundi ukuthi uma bekhala kulelo khona abakhala ngalo nathi sikhona sizokhulumela endabeni yokuthi njenge Health and Allied Workers Union phecelezi iWainitu ukuthi ukuba izikole zinayo i-school health ngabe indaba yacwecwe abantu abakhona namanesi akhona esikoleni ngabe basheshe bayibamba yebo bakwazi ukumlekelela. Okay, sibonga kakhulu isikhathi sakho. Njengoba ubona ke laba bavela ke enhlanganweni ke emele ke kakhulukazi ke abantu besifazane uyachaza ke ukuthi nabo bazokweseka abafundi begcwele kakhulu la begcwele ke abafundi namaphoyisa nezikhuluke zeSABC zigcine ke zikwazi ukuthi ke zisuke la zifike la ebezikhona zikwazi ke ukuthi izemukele uhlu lwezikhalo ezivela kubafundi kodwa ke ngisho ukuthi Dawuda sebehlakazekile ke abafundi nalabo bengikhuluma nabo sebebamba indlela babheke emakhaya ngoba ke nezulu alilihle angithathe ke intambo ngiyibuyisele kuwe ke emsakazweni. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba zeSABC uCalvin wakadludla kanti kuma sihlabela phambili umamloko kubayo ungqongqoshe wezobulungiswa uthi ufuna umbiko ovela ophikweni oluphenya amacala omphakathi iNPA kulandela indlela eliphathwe ngayo icala ebelibhekene noTimothy Omothoso kanye nababili besolwa nabo. Inkantolo ephakeme yaseGqeberha ibathole bengenacala bonke abasolwa yaxoxa kakhulu ke ukuziphatha kwabashushisi noma ke yaxoxa kakhulu ukuziphatha kwabashushisi kulona leli icala. Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamoluko Kubayi uzwakalise ukukhathazeka ngendlela eliphathwe ngayo icala lika Timothy Omothoso nababili abesolwa nabo. Njengamanje ungqongqoshe wezobulungiswa ufuna umbiko kuadvocate Shamila Batoyi nokuyinhloko yeNPA. This concerns me more because many of the victims of GBV take real effort, but out of their comfort to go and testify in court. And my fear as a Minister of Justice and Constitutional Development is that this outcome might discourage many who have been brave enough to stand against the most powerful people. iNPA esifundazweni Eastern Cape ithibelise ezandleni zabashushisi abathembekile leli cala. I think the prosecutors did a good job there. Remember, this case has a long history. There was a team of prosecutors which we had to remove. Then we brought in this new team of prosecutors, you know, and it's a trusted team. Uqhubeke wanikeza isulu isiqinisekiso sokuthi lolu daba lizophelela lana kungase kufakwe isicelo sokuba ludluliselwe phambili. This is not the end of the road. All right, we're weighing our options here, and there is, you know, if all, you know, goes well, there is a chance that we might, you know, appeal. Ungqongqoshe wezobulungiswa ufuna ungapheli umsombuluko esontweni elizayo engawutholile umbiko ogcwele. Silindo kuhle ngidi endabeni zeSABC. Bokele sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. My Lord, what I meant by that is that it's not new, it's not fresh, there's no fresh blood. It's already in a stage of healing. So Inkantolo ephakeme yaseWestern Cape ehlele eSaldanha Bay iyaqhubeka nokulalela icala labasolwa kababili ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana uJocelyn Smith. Labasolwa bakhala ngokuthi bashaywa ukuze bavume icala nyakenye.
Sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi uhulumeni wakuleli uthi ukhathazekile ngentela yamaphesenti engama-30 nomuvo yempahla yakuleli ethunyelwa kwelasemelika emenyezelwe umengameli wakuleli yazwe uDonald Trump. Ukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ehlele eSaldanha Bay yaqhubeka nokulalela isicelo sabasolwa ababili ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana uJocelyn Smith. Labasolwa abakhala ngokuthi bashaywa ukuze bavume icala nyakenye. Emva kokubuka kwevidiyo ngaphambi kwenkantolo, ufakazi wombuso noyiphoyisa laqopha ividiyo ngesikhathi abasolwa bebhala izitatimende ezabe zifungelwe uvumile ukuthi lokhu abakubonayo ilokhu okwenzeka ngalolu suku. Inkantolo isaqhubeka nesicelo sabasolwa ababili kuleli cala abakhala ngokuthi bashaywa amaphoyisa ngenhloso yokubaphoqa ukuthi bavume icala. Ndiye ndabashiya mina ugqiba ividiyo. Ndiye ndawuthwa eofisini idisk isicelo kwi-SD card. Ndicinga uba bayinikwa because ayindimanga nasika i-SD card iye kunasika uzayikhuphela kwevidiyo. But do you confirm what you saw there today was in fact what you recorded? Kodwa ke into oyibonile apha namhlanje kwividiyo into eyenzekayo phakathi nami. Kanjalo. Ufakazi wombuso nodokotela wabona basolwe emva kokuba babike ukuthi bashayiwe uchazele inkantolo ukuthi akukho kwakukhombisa ukulimala okusha. My Lord, what I meant by that is that it's not new, it's not fresh, there's no fresh blood. It's already in a stage of healing, so it's not new. Could you age it? I would say at least 24 hours, my Lord. And then we had another healing, that was the abrasion to the posterior of the right elbow. Same for that. I noted that it was already in a stage of healing, so not new, not fresh. Also estimated to be about 4 hours old. Icala liyaqhubeka. Uhlehliswa lomhlazi ishagalolunye kwephezulu ukulalelwa kwesicelo sebail sabalisa abahlanu abasolwa ngokubamba inkunzi amabandla eGoli kuphinde kwengezwa necala lokubulala. Abasolwa abathathu kwabahlanu sebevele enkantolo yemanje yaseRustenburg nokho isicelo sabo sebail sihlehlisiwe ngenxa yezingqinamba ezehlukene. Umshushisi wombuso uqale ngokuchaza ukuthi abanye basolwa ababili ngeke baze bakwazi ukuphumelela enkantolo njengoba besathola ukwelashwa esibhedlela. Accused 4 and 5 on the previous occasion, Your Worship, were not before court. This morning they are still not in attendance, Your Worship. I have new letters from the hospital for them both, Your Worship, still indicating that they are not fit to attend court. Laba abathathu abakhona umshushisi uthi basabhekisisa kahle imininingwane yabo ezoba yingxenye yesicelo sebail. The 3 accused appearing before court are from custody. Your Worship, we have not addressed bail for them as of yet, as we are still investigating and obtaining the proper bail information. Imanje iphethe ngokusihlehlisela isonto elizayo lesi sicelo. Our legal aid officer is not present today. We're going to postpone it to next week when we anticipate to be available and for the matter to be dealt with. Then to arrange this bail application 9 April. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube usukela namhlanje wahambele isifundazwe eLimpopo njengengxenye yohlelo lwenhlanzeko kwezemfundo olubizwa ngeSAFE ukuze kahlinzeke ngombiko ngosekwenziwe uhulumeni ukuqeda ngezidlo zangasese zomgodi. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube wethula umbiko ngemizamo kahulumeni eqhubekayo ukuqeda ngezindlu zangasese zomgodi esikoleni. uGwarube uthi sekuphothulwe iningi lomsebenzi oqeda ngezindlu zangasese zomgodi njengoba umnqamla juqu ubusekuqaleni kwaleli sonto. As of 31st of March, we have eradicated 96% of them. This is significant progress from 7 years ago,
and when government identified 3,372 schools across the country which relied on dangerous structures, and today we only have 141 of those toilets identified. So this is an achievement, ladies and gentlemen, but it is not victory. uGwahube uphinde wagcizelela ukuthi usemningi umsebenzi okumele wenziwe yize sibephumelele kwezinye izifundazwe kodwa zikhona izikolo ezisasalele emuva ngenxa yokuphazanyiswa isimo sezulu ikakhulukazi esifundazweni iKwaZulu-Natal. I want to assure South Africans that we are doubling our efforts to ensure that these numbers are urgently completed. However, I am comforted by the fact that of the 141 projects that are still outstanding across the country, 90 of them are already under construction, and that they will be complete in April, May and June of this year. uGwahube uthi lolu hlelo luzoqhubeka nasezindaweni ebezingaziwa ukuthi zinezindlu zangasese zomgodi. Ezindabeni ze-SABC ngingonondumiso Manyoni. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Ukuleza goqe izindaba zehora lokuqala ozakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesiNdebele uma kugambanqa ihora lesihlanu. Thina ke sizobuya nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa. Bukele usale kahle.